Smash. Smash. Isidala, oh. Ah, smash esincane. Ah, kodwa. Anniversary, oh. Alright, smash, hey smash. Utira king. Ngiyazama la smash, ngizikhipha busy mfethu, ngisuthini lapho mfethu, ade ngihambile. Manje ngithi nje ngizame la smash. Ngikusiza ngani mina pho? Ebamba smash la, ufake lapho smash. Mamkhulu is one person engihlezi ngimbheka. I don't think ukuthi iyaphela isonto ngambonanga, and today ngiyakhumbulile ukuthi it's an anniversary. Phela wena washada, oh. And ngashada olibalele. Hayi kahle, kwakunetha. Phela ukuhloniphise futhi. Washada, oh. Ukuhloniphise la ukuthi lalibalele. Andosana ngisho nendoda, smash. Hey smash. Yeke leyo. Umamkhulu wami, eyi, abayithanda leya ndoda yakhe leyana. She really loved that guy. I mean, ngeke ungayikhumbula indoda yakho, nkosi yami, iminyaka. Tas, ngiphatheleni kodwa. Zokwenzelani, oh? Ungangiphani, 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 ungangiphani. Imaki. Yeah. Ngiyakwazi ke wena. Always ahead of things. Macabanga nje, yini le? Ish. Ifoni. Awuthatha enye igesi. Uyifoni nayo nje. Shuthi amathawula okugeza ke. Hayi, mhlawumbe amathawula, kodwa awuthole wena ukuthi yini. Yini manje le? Awu, chicken. Uyamthanda? Ngimthanda yini le? Mvule phela. Uzobona ukuthi yini. Mhlawumbe ifoni. Kade uyifoni. Hayi hayi, chicken. Iroach. Ngiyaruja mina. Yini ebhedlela? Ngiyakukhombisa ukuthi yini le. Ngibuvula lokho kunye. Yabona ke lo? Njengoba yipeni. Yabo wenzani? Iya-vibrate. Imaki. Akho nto engicabangayo le. We chicken. We chicken. We chicken, uyangilinga yini? Hayibo, uchicken. Hey, uchicken unge hayibo, yazi uchicken. Ungiphathele into engayicabanganga ukuthi uchicken akangiphathela. The present angiphathele yona. We chicken. Uba ngihambe. Kube sexa. Phela izikhumbula ukuthi wena njengoba ungenandoda, angi-expect ukuthi ngibone enye indoda. Umdala kabi manje. Kodwa to keep yourself going, oh, you might as well use i-dildo. Akuyona Yini? i-dildo futhi Igama le, layo? akuyona i-dildo. I-vibrator. Awu, ngeke. Ngibona ukuthi i-dildo yabo mhlambe uma ngithola i-dildo izokulimaza yonke leyo nto. Imaki, utshele uba uthi ngi-hungry. Hayi, ungeke ungabi hungry. Angikho hungry mina chicken. Ngi-happy kabi. I know you are starving because I haven't seen you around a man for a very long time. Angikaze nje ngibone ngisho indoda kwakho, angikaze ngikuzwe ukuthi uyolala out, angikaze ngikuzwe ukhuluma ngomfana omusha. So yes, you are starving. Think about it. Angisazocabanga. Honestly speaking. Hayi, asazoyicabanga le, uyifake la. Kodwa Hayibo. uzophinda naye emuva-ke uma sengicabangile. Ngeke ke ngibuye naye emuva. Yabona nje lo uzosebenza Futhi vele. lento incane kabi-ke le. Hayibo, God. Yo, No, Phela kanje. phela ngaphaka, ungamgqisha phakathi kancane. Inkinga ukuthi umntanilande ngayo uyavibrate. Oh, Kwenza ukuthi- uyamazi. Ah, Hawu, uyamazi. Ukuthi emnandi kusho wena. Most definitely mamkhulu benga-expectile le gift le. And I know for a fact ukuthi ngeke aze ayisebenzise i-vibrator because akazi uzoyisebenzisa kanjani, uzoyiqala ngakephi. Mhlawumbe uzoyibeka la ebusweni, ayimasaje ubuso bakhe or something, ngoba I really don't see her doing that. Nami bengithesta nje amanzi ngobhoko. I-vibrator mnandi kanjani?